Hlalungi fundisa mayenzeke hlalungi fundisa hlalungi mayenzeke yona ungifundisa mina ungifundisa ukuthi mayenze uyinkosi wena Jesu uphakeme kakhulu ungumafungwa angajiki nasebusuku moya ongcwele siyakuzwa khona nakule ndawo phinda baba ukukhuluma inhliziyo yakho fihla mina moya ongcwele bese kwehla wena uqobo lwakho ulondoloze ngosimbewu babona amandla ozoyitshala impilweni zabantwana bakhe ebusuku egameni nasegazini lika Jesu inkosi in Jesus mighty name amen and amen. Singahlala phansi bazalwane egameni lenkosi simshayile izandla umoya ongcwele egameni lika Jesu besingamnikeza nezinkulu kunalezo egameni lika Jesu. Bese ngamzama nje nezingaphezulu kwalezi simnikeza zona ubaba. Oh Jesus. Ake sithathe leli thuba elihle njengaleli ebusuku sibingelele umama uBishopi uJobe egameni elihle lenkosi yethu Jesu siyabingelela mama Bishopi ebusuku egameni lenkosi. Sibingelele i-team yonke ye-God's Army egameni lika Jesu. Si odade nabafowethu sibingelele abefundisi abakhona ebusuku nabomama umfundisi. Sibingelele obaba nabomama intombi nezinsizwa. Sibingelele bonke nje abantu abakhona nabazwa singababalulanga kungenxa yesikhathi esizama ukusibamba kodwa ke siyabingelela nawe egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu nasebusuku sephinde wasinika leli thuba elihle kangaka lokuthi sizohlala ebukhoneni bakhe egameni lika Jesu. Amen. Awumthinta umakhelwane wakho uthi makhelwane wami ungamsabi ngisekhona ngeke akwenze lutho. Uthi makhelwane wami sekuphinde kwenzeka futhi sekumoshakele makhelwane. Fasa ibhande lakho ngoba iyasuka le ndiza manje. Ngicela ungenzele into eyodwa makhelwane, ungangiphazamisi kulolu hambo. Nishayile izandla egameni lenkosi. Awu ni ready ebusuku bazalwane. Ake ngibona abantu abaready egameni lika Jesu abathi Bishop wa ready ebusuku egameni lenkosi. Nishayile izandla.
Sibingelele laba esiqala ukubonana nabo namhlanje esingabonananga nabo izolo makungenzeka ehlele eduze kwakho uthi uBishop uyakubingelela ngoba izolo ubungekho egameni lenkosi. Siphinde sibingelela abahlobo bethu esingazani singakaze sibonane kodwa esazanayo nabo esihlangana lapha encwadini yobuso balapha eKapa ngiyababingelela egameni likaJesu. Abefundisi bonke esivamise ukuthi sihlangane nabo encwadini yobuso abakhona namhlanje siyababingelela egameni likaJesu. Sikhona ke encwadini yobuso uthola nje lona leli gama lika Bishop Thandazulu zikhona izinto esizidlayo masihlangene egameni lenkosi. Sibingelele nama-fans onke eGod's Army egameni likaJesu nabazalwane. Ngivumelene ebusuku makholwa ukuba sikhanda i-disorder kwi-kingdom kaSathane ebusuku. Ngithe izolo ke kulabo abaqalayo umthetho wami ngiyasangana. Ayikho into engijabulisa njengokushumayela kubantu abasangene. Ukuze ukwazi ukungibamba kulezi zinto engizozisho kubiza ukuthi uqala ungene emsanganweni ngoba ma usesober uzohluleka ukungibamba. Kodwa abantu abazongibamba yilabo abakwazi ukungena emsanganweni. Uzobuya ubuyeke mase siqedile sesivalile uzoba yilento othanda ukuba yiyona. Kodwa namhlanje ngifuna ukuthi namhlanje ke sithi ukungena emsanganweni. Umsangano wami ke uthi njengoba sizokhuluma inhliziyo kaNkuluNkulu, I don't mind, akungibodharishi mangubona ususangene ungazazi indaba zakho ukuthi unamba bani, because uNkulunkulu ungifundisile ekuthaneni the more usangene wena uNkulunkulu usebenza ama-operations empilweni yakho kunezinto ezintsha azifakayo wena ungekho aware. Alibonge igama lenkosi. Futhi makuthi gijima makunaleyo order la ekhaya sebebuye bayiqoqo mamjobe ke ngo Saturday singasekho. Kodwa njengoba ngikhona namhlanje ukuze ngisangane kahle nakusasa ngicela ukukutshela kusasa kuzobe kufiwa, is my last day. Kuzobe kufiwa kusasa, ubatshele nalabo abangakafiki ukuthi hey kumoshakele la egameni kaJesu. Amen. Asenze izinto zibe lula ukuze singaguli singasalifundanga iverse. Sivele siye encwadini kaMathewu uchapter number 28 uverse number 1 wakhona sigcine sigcine kuverse number 6. Amaverse nje awu6 egameni likaJesu. Amen. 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 Matthew 28 verse 1. Verse 1. Kepha ekupheleni kwesabatha ngovivi lokuqala lweviki kwafika uMaria Magdalena nomunye uMaria beza ukuyobona iliba. Verse 2. Bheka kwaba khona kuzamazama komhlaba okukhulu ukuba ingelosi yenkosi yehla ezulwini iyeza yaginqa itshe yahlala phezukwalo. Verse 3. Ukubonakala kwayo kwakunjengonyazi nesembatho sayo sasimhlophe njengongqoqwane. Verse 4. Kepha abalindi bathuthumela ngokuyesaba baba njengabafileyo. Verse 5. Kodwa ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, ningesabi nina, ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obethelwe esiphambanweni. Verse 6. Kakho lapha ngokuba uvukile njengokusho kwakhe, zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Verse number 6. Verse 6. Ngakho lapha ngokuba uvukile njengokusho kwakhe, zanini nibone indawo lapho ebelele khona. One more time, verse 6. Verse 6. Kakho lapha ngokuba uvukile njengokusho kwakhe, zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Awu baba izwi lakho dalokusha nasebusuku ngale egameni likaJesu. Amen. Ake siqale ngama starters
sinizame ngama status ukuze i-main cause yehle kahle. Masidlula lapho sizonikeza i-main cause bese sivala ke nge-dessert. Are you ready? Kunezinto ezimbili ama-status, kunezinto ezimbili ezuthunje, angazi noma ne-coffee likhona nikhona la. Kodwa kunezinto ezimbili uNkulunkulu azi-reveala la kumina. Eyokuqala eyokuthi every time uma uNkulunkulu efuna into uqala lahla into. Every time uma uNkulunkulu efuna into uqala lahla into ukuze athole into. Ngamanye amagama akakwazi ukuyithola into engalahlanga something. Namhlanje nibanjwa amakhaza nibazalwane. Awuthi makhelwane awuthi ukuvuka kancane lemzuzu embalwa nje makhelwane ekukhunywa nathi. Lalela ke ngicela uyibambe kahle le. Uma ungangibambanga manje ngeke ungibambe masifika kwi main course. Uyangibona ngicasuke kabi ngifaka ured no Satan uyabona ukuthi konakele namhlanje. Njalo uma uNkulunkulu efuna into uqala lahla into. Bengithi namhlanje ngizokhuluma ngendaba ethi God that disturber, ngizothi uNkulunkulu umphazamisi. Ngithi kodwa ukuphazamisa kwakhe akusikhona ukuphazamisa kokulimaza kodwa ukuphazamisa kokuvusa okufileyo nokuzoletha impilo kulokho sekulahlekelwe yithemba. Ngoba every time uma ubona the great move of God uNkulunkulu uphazamise somebody ukuze kusinde somebody. When you see this crusade ekhona la ayivelanga yehle ezulwini, there is somebody uNkulunkulu amdisturbile wayesezongela ukuze kusizakale wena. Every time uNkulunkulu mayizolethi great move udisturb somebody ukuze araise somebody. Njengoba sila iGod's army ayivelanga yehle ezulwini, somebody was disturbed kwi agenda yakhe nakuma plans akhe naseyintweni ebezenza, because uNkulunkulu ubefuna uzovusa something. Every time uNkulunkulu ezovusa something that is dead would disturb somebody. Oh, we serve God the disturber. uNkulunkulu ngumphazamisi. Angithi uNkulunkulu kwafika ngelinye ilanga wafika endodeni. Abrahama ihlezi kahle nomndeni wayo, into kukuhle konke, izulu lafike lazo disturber lathi phuma ezweni lakini nasehlotsheni zakho uyezweni engiyokubonisa lona. God is a disturber, and when he disturbs to heal, he disturbs to bring back to life izinto zonke ezifileyo. We serve the God who disturbs our lives. He is able to disturb our agendas, our plans, our schemes, to raise somebody. He is God the disturber. He is God the disturber. Ngiyambona njengelinye ilanga ufika indoda ibamba igeja iyalima ensimini, uJeremiah igama layo lafika izulu indoda ibamba igeja lafika lazo disturber lathi Jeremiah ngakwazi useseswini ngakwenza umprofeti wezizwe. He is God the disturber. Ngiyambona ngelinye ilanga efika indoda iphula amabele ogama layo ufika indoda iyaphula amabele. Awake nithi amen makholwa. Ngiyayibona indoda nikhona kodwa makholwa na. He is God that disturber. Ngimona efike endodeni uGideon ibhizinisi inkabi yalima ithi wona qhawe linamandla, ithi indoda kanjani ngoba ngomncinyana futhi ngivele emndenini ongelutho. What disturb the program, what disturb the plan. When you want to see God changing your life, allow him to disturb your agenda, allow him to disturb your plans, because his disturbance is not about killing you, but it's about Jesus.
ukwafika amadoda esemfuleni edoba esehlala usuku bonke ngabambanga lutho wazo disturb i-agenda ye-fishing wayidisturb wathi niyakuyeka lokhu nizoba ngabadobi babantu. He is called the disturber. uNkulunkulu umphazamisi mafika yena. Oh, Jesus. Mashata korobosiana. Mashata kondorobosiana. Moshata korobosinda. Mashete kerebesianda. Oh, God is the disturber. Can you give your neighbor the high five and say, we serve God is the disturbers? No shata korobosianda. Go help me, Holy Spirit. Ngiyambona efika indoda ummeli ifunde ngaphansi kaGamaliyeli ihamba iphethe incwadi zokubopha abakhulu nabancane abesifazane nabesilisa. Ngiyayibona ngelinye ilanga iphekethe amaseku lwehlunyasi lwazulu lwadisturb i-agenda lwadisturb iprogram yadisturbeka yathi lona uyisitsha sokuphatha amazwami because uJehova esimkhonzayo is God the disturber. Sengama-status were coming to them in me. uNkulunkulu umphazamisi ukwafika uHezekiya efundela ubupriest lavela izulu lafaka uIsrael eBhabhiloni wayothunjwa kanti izulu lizo-disturb i-agenda kaHezekiya njengompristi ngoba uNkulunkulu akabona umpristi kuHezekiya kodwa ubona umprofeti. Ayi namhlanje ngathi kaningizwa ngathi kaningizwa namhlanje amtshele makhelwane mvumela disturb i-agenda yakho. Hayi mvumele ngicela ungibuyisela nje baba mi second then wakhamisha. Lalela ngutshele sike sakhuluma izolo sathi izulu leke lafika umncwabo wasenayini lamfika umncwabo kunento ezaziwayo kwathi umncwabo uphazanyiswa wafika uJesu ingadlangadla ikakaramba unginguye uyena namhlanje yena izolo uyena phakade ingadlangadla yezulu yadisturb iprogram yasemncwabeni ngoba mayizovusa ukufile kune-agenda ofanele ayidisturb. Ngiyamthanda mayifika ukafika entombazaneni yaziwa ukuthi ayidlula bhlukwe afika disturb iprogram yentombazane kushintsha igama lazoyo kuthiwa sengumntwana kaNkulunkulu. Ngiyamthanda mayifikile ukafika umfana engahlala ekhaya aziwa ebizwa ngegama lokuthi uyisoka kodwa kufike iGod that disturber adisturb iprogram. Hallelujah. Yazi le ndoda mayifuna ukukubusisa ayikwazi ukukubusisa ingawudisturbanga uwallet wakho. Mayizokubusisa ifuna ukudisturb ibudget. Ayi angizwakali namhlanje. Uma ufuna ukubusa, uma ufuna ukuvusa ama-finances afile in your life emsebenzini, the first thing ayenzayo udisturb ibudget. Uthi uze esontweni uthi ngizonikela ngo-5 rand athi take your last 200 rand. I'm disturbing your budget because I want to heal you, I want to bless you, I want to change your life, I want to change your future, I want to change your tomorrow. Allow me to enter your wallet and disturb your own budget. Up until the day ngamhla umvumela ephazamisa ibudget yakho, wafika kimi ngiphethe ushoki ngithi plus 1 + 1
yafika ingonyama ya disturb iplan. Awuyafika ngiphethe isikole sekushiwo kwathiwa neminyango yokuba umhloli iseduze ibambe khona lapho yafika ingonyama. You know why ya disturb? Ngoba ukuba ngiseseklasini ngaba ngikho la eCape Town, but he saw you before I know you. What disturb the program for you to get something. Oh Jesus. Asedlule bengama status. Akalenzi iphutha lokuthi uma eka disturba iagenda yakho, wa disturba ibudget yakho, akushiya njengoba unjalo. Amthinta uthi uzwile makhelwane. Oh Lord, help me, Holy Spirit. Nisakhona kodwa makhona. Ayibona ikhona kodwa bangcwele nazo. Lalela. Ngithi ke number 2, uNkulunkulu. Number 2, okwesibili lokho. Uma efuna something, ulahla something ukuze athole something. Ningizwile bazali? Uma efuna something, ulahla something. Uthi wena ufuna something elahlekile. Kanti ibusiness is not about lento elahlekile. Lento elahlekile oh my God. Ibe instrument, ibe ithuluzi lokuthola lokho akufunayo. Every time uNkulunkulu uma efuna something wenza sure ukuthi ukuze ayithola into ayifunayo, khona into ofuna aqala ilahle. Angithandi ngizonga ke ngisimplify lento. uNkulunkulu ufuna uSaul ukuthi azoba inkosi kwaIsrael. Akayi kuSaul direct. Uvela uya kuyise uKhish. Uthatha imbongolo zikayise. Mawune imbongolo kudala wosuku ucebile ngamanye amagama ingcebo yakho ibiyaziwa ngeimbongolo onazo. Awu amen makhosi. Manje ufuna uSaul kodwa ulahla imbongolo zikayise kaSaul. Lithi iBhayibheli wakhishwa uSaul wahanjiswa nenceko ngoba makulahleka imbongolo uyise uKhishi akathumeli noma ubani ngoba ulahlekele ingcebo yakhe. Makulahleka ingcebo ngizothumela indodana ethandiweyo yimi ekhethekileyo iyongifunela imbongolo. Ngamanye amagama wena uyingcebo kaSomandla ukulahleka kwakho kudisturb izulu. Wena uyingcebo kaJehova ukulahleka kwakho kwenza ubaba beworried. Ngiyamuzwa ebuza emazulwini ethubani oyothatha incwadi ehlele emhlabeni ayolanda ingcebo yami. Devil uyayelaya asikwazi ukuhlala kanjena. Devil uyayelaya asikwazi ukuphila lempilo. Izulu alithokozile ngokulahleka kwethu. Lithi uSaul uhamba nenceko bafuna baye eEfrem baya kuphi nakuphi bahamba onke amadolobha bangawathola imbongolo zikayise. Kanti uNkulunkulu udriver uSaul nenceko ukuthi baze babonane nomprofeti. Baze babonane nomprofeti. Mabefika umprofeti sebekhathele bathi imbongolo sesihlulekile. Athi uma ifika umprofeti athi kahle kahle lento enifunayo itholakele kodwa into ubaba aworried ngayo useworried ngani hayi ngalento elahlekile ngoba uNkulunkulu njalo uma ifuna into ulahla into ukuze athole wena. Kunezinto ezibona zingenzeke empilweni yakho zilahlwe ngamabomo kufunakala wena. Kunezinto ezingahlangani zihlukaniswe ngamabomo ukuze kutholakale wena. Kunezinto ezikhansayo zenzeke ngamabomo ukuze kutholakale wena. Kwalahleka imbongolo. Nayi ke ngithandayo sengivala ama status ngena kwiMenu. Ngithanda le ethi umprofeti uma esefikile kuye uSawuli uthi nginendaba nawe. Imbongolo okhala ngazo zitholakele kodwa sinezwi nawe kodwa uzolithola ekseni. But before sikunikeza izwi lakho kunezinto ofanele kuzenze. Lenceko ohamba nayo ayikwazi ukumukela the staff. Tshela inceko yedlule. Awutshela umakhelwane ukuthi idlulisa inceko. Dlulisa inceko
ukuze sikutshele izinto uNkulunkulu afuna ukuzenza ngawe. Inkinga kaNkulunkulu udeleyiswe inceko. Ukuba besikhuluma ngale ndaba besizokhuluma ngento eziningi, masikhuluma ngenceko ngoba kunabantu abaningi bahamba nenceko nezwi likaNkulunkulu alisezwakali ngenxa yenceko. Kwathiwa dlulisa inceko ukuzuza ukuthi uThixo ufuna ukuthini kuwo. Wathi lo sesihamba isikhathi eside nawe siyazana sinama experiences ofuna imbongolo asitholanga, kodwa lokho engizokuthola akusakudingi wena, sekudinga mina noJehova. Lento ozoyithola la seyidinga wena noJehova. Lento ilandela seyidinga wena noSamandla. Lento ilandela seyidinga wena noBaba. Lento ilandela idinga wena noMoya Ngcwele. Lento ilandelana idinga wena noJesu. Lento ilandela ayisabadinga my friends. Lalela, iyangihlupha lento yenceko ngoba uAbrahama ngesikhathi eyokwenza umnikelo ngendodana yakhe yena kwathiwa shiya inceko. Yini indaba bashiya inceko noma bayidlulise? Yingoba inceko iyahlupha endleleni. Izothi uyakhumbula ukuthi waphumelela wawuhamba nami. Inceko izothi kuAbrahama, nakuba uAbrahama useyuyise wezizwe eziningi. Uyakhumbula uAbrahama ukuthi nakuba wafika phezulu wawusumdala kodwa wawubanjwe yithi. Uyakhumbula Abrahama ukuthi noma wawusumdala uyolanda isibuso sakho kuphendula imbongolo zithi wawugibele thina, ngisho imbongolo zithi wawugibele thina, ngisho imbongolo ezingayi-understand i-operational system kaNkulunkulu zithi nakuba ufikela ufika khona kunabantu ofanele basale kwesinye isikhathi, basale empilweni yakho ngoba bayizimbongolo nezinceko okuzothi mawushuphumelela bathi mama uJob ufikela ufike khona inxa yethu wawugibele thina. Khona abantu ofanele basale kubuhlungu ungafuni ukuhlukana nabo, kodwa uhlukane nabo ngoba they disturb the plan of God ngempilo yakho. Khona ufanele basale nezethembiso sebezenzile kodwa basale nazo because badisturba iplani kaSomandla, iplani kaNkulunkulu egameni kaJesu. Ake nithi amen. Hallelujah. Njalo uNkulunkulu uma efuna into ulahla into, uma efuna ophetha ulahla inhlanzi emanzini, uma efuna ophitha ulahla inhlanzi emanzini, badoba ubusuku bonke kulahleka inhlanzi ezibeni, kanti ufuna bona uma sebe stranded sebe give up bewasha amanetha, yafika ingonyama yaqala yabafundisa yathi uma yeqeda yathi la kade nifake khona fakani khona. Uma sefundisile la kade ufake khona i-application uzoyibuyisela khona noma bekushaya ngo-regret, bathi bazoqasha bazokuthatha bazokwamukela. Every time uma uNkulunkulu efuna into ulahla something. Khona izinto ongafanele kuyikhalela mayilahleka. Mana nguzami, mana nguzami. Isihlahla ukuze sikwazi ukuthela amafruit amasha kunamaqabunga amadala okufanele aqathake phansi ukuze kuvele amaqabunga amasha. Asiyeke singene la kwi-main. Lana bazalwane sifunda leli verse esilifundile. Leli verse esilifundile likhuluma ngokuvuka kaJesu. Lithi uJesu uma evuka la, wavuka uJesu ngosuku lwesithathu njengoba bekade eshilo ukuthi uzovuka. Kunento ezimbalwa engicela ukuthi uzibambe la bese sithandaza sigoqa. Kunento ezimbalwa. Isihloko sendaba yami namhlanje sizothi your glory is in your story.
Namhlanje ngizokhuluma ngesihloko sendaba esithi your glory is in your story. Ngicela ukuphinda ngoba lento engishoyo iyona emumethe lento engivala ngayo manje. Your glory is in your story. Without your story, there is no glory. If you run away from your stories, you are running away from your glory. If you want to see your glory, you need to be patient for your stories. Kunama stories odlula kuwo, kodwa lama stories alethi glory. Iglory yakho ayikho kule nto ocabanga ukuthi akuyo, but your glory is in your story. You need to be patient. Wait. The Bible says, those who wait upon the Lord, they shall be given a new strength, and they will fly like eagles. Bayondisa njengeinkosi bangakhathali. Your glory is in your story. Amjali makhelwane, uthi your glory is in your story. Come on, somebody. Talk to me if you can. Amjali makhelwane, uthi inkazimulo yakho isodabelo lwakho. Lo dabo odlula kulo, it's a vehicle. Inqola is a container. It's a vessel that brings your glory. Your glory is in your story. Kahle, when you decide to run away from your stories, decide ukubalekela istory sakho, kahle ubalekela iglory yakho. Oh moya ngcwele ngisize. La moya ngcwele ngisize. Angisize moya ngcwele. Lana athi ngibuye kancane. Ngikhulele emakhaya, ngingiwasemfane efile endaweni yaseMalmede la ngikhulele khona. Ugesi wawungekho ngesikhathi isikhula. Ngalezo nsuku kwakudlala istory sikaSgidi. Istory sikaSgidi angazi noma basazini. uSgidi wayefuna ukuceba. Efuna ukuceba uSgidi wayenyangeni yathi inyanga uzoceba ngocicane wabantu besifazane. Wayenza lento uSgidi ehambe bathatha ocicane babantu besifazane. Kwafika la khona ikhozi yakhe isithi akabulale umkakhe, abulala umkakhe ukuze acebe. Le ndoda kwakuthi mase kufanele ithathe ucicane uyizushe ngezwe elisabisayo ithi bathathe uSgidi. Mthathe Sgidi. Uyabona ke emakhaya bekuthi masilalele le ndaba wonke umuntu ngoba ayikho le ndaba yo 4 room kuneqhugwane lapha kunorondo lapha besuke sihlezi ndawonye masilalela ngesikhathi le ndoda ikhuluma ithi mthathe Sgidi. Wonke umuntu useshwabene ungathi uSgidi uzovela. Bekuthi uma siphela istory akekho umuntu oyimisele ngokuphuma ngoba eminyango kumnyama ngoba ingqondo igcwele uSgidi. Lalela, don't waste my time on this. Ngesikhathi siphela bonke abantu kufanele baye endlini zabo la bezolala khona, kodwa ke bafuna ukuphuma. Mina I am the first born ekhaya. Kuvele kusukuma umama athi wethanda ngithi ma athi gijima uyokhayisa endlini yangasendle. Ingqondo igcwele uSgidi. Ngithi mama ngiyasaba eminyango aqinisizwe njengomama naye njengoba engithuma uyasaba. Ngikhale ngibhalanse ngithi mama ngiyasaba athi hamba mfana kaMama ngizoma eminyango ngizogada ngizokubona. Manje umnyango unokhanya kwama door frame. Ngesikhathi uma esho lelizwi lokuthi uzongibona eminyango ngibe nesibindi bese ngiyaphuma ngiyahamba afika zoma eminyango kuthi mangidlula bomnyameni ngesikhathi kudlula amakati ingqondo icabanga ukuthi uSgidi ngime ngigelekeqele athi uma mntanami hamba ngiyakubona qhubeka ngiyakubona hamba ngiyakubona. Jesus. Ngoba izindlu zasemakhaya zehlukene ngihambe uma njalo umeminyango mangithi ngiyaqalaza ngiyamona umeminyango ngizothi mangisithele bomnyameni uma vela hlehla buyele ngaphakathi endlini.
ngihlangane nezinja zidlula ngithi ngiyaqhuma ngiyabaleka kodwa into engenza ngabuyele emuva iphimbo lika mama emnyango ethi hamba ngiyakubona noma kukhona into eyisabisayo kodwa umama unginikeza isibindi sokuthi hamba ngiyakubona mangena endlini nakhona kumnyama kuthiwa umentshisi uyowuthola phansi komncamelo fika endlini phumputhi awu njengoba ngikhuluma nawe abanye bethu bakuyiprocess yokuphuthaphuthaza lento kufanele ibakhanyisele mangishaya la embhedeni noma yona ngingakayibambi kodwa ngiyayizwa ukukhala kwayo ukuthi ikhona yona hayi ngiyayizwa lento kaThixo ikhona yona ngiyayizwa iyanyakaza ngiyayizwa. Hallelujah. Oh yes, Jesus. athi umbhali weBhayibheli akabonakala esikho kodwa ngamhlanje ebonakala athi siyofana naye athi uDavide ngake ngabamusha athi namhlanje ngimdala kodwa ngaze ngimbone olungileyo eshiyiwe uNkulunkulu. Hallelujah. awutshela umakhelwane uthi noma ngingenalutho kodwa ngiyezwa noma into zami engathi ayihlangani kodwa ngiyezwa ngicela lalela thatha nansi ngiphumputhe mfundisi wami ngize ngifike ku ubambe ngesandla ngoba kahle kahle nokukhanya akuveli ungashayisana izinto. Ngithi uma ngilayitha lolu uthi noma lulincane kodwa linamandla okukhanyisa indlu yonke kodwa moya ngcwele noma lulincane kodwa lunepower okukhanyisa indlu yonke. Athi uJesu manje nokholo okuncane ongangenhlamvu yesinaphu niyothi lento abasuka ududule kungena olwandle athi kuyoba njalo ungakandamine ukholwa kwakho noma kuncane kangakanani kungakwenzela into ezinkulu ungayiandamine iprayer yakho noma incane kangakanani can do great things in your life ungakandamine ayakanithi amen makholo lalela mangakhanyisa bese kubuya isibindi ngithi sekuyakhanya. Ngifuna ukuthina namhlanje ebusuku ngifuna ukuthi noma ngangihambe ebumnyameni kodwa into yangenza ngasurvive yizwi lika mama eminyango elithi hamba ngiyakubona la uyakhona ikhona into ekhanyisayo into yangenza ngasurvive kukhona izinto ezingozi endleleni nje yizwi lasemnyango elithi hamba ngiyakubonga ngivumelene ngimemezele yokuthi keep on going move on with your life because ushile esiphambanweni wathi kuphelele wathi kufeziwe uyakubona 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 noma kunento eyisabisayo kodwa uyakubona noma kunento eyithusayo endleleni yena uyakubona noma kunezinto eyikhalisayo kodwa uyakubona noma bekuthakatha uyakubona noma behleba uyakubona noma bekhandela amaqhinga uyakubona. Oh yes, Jesus. Mashata korobosiana mandarabashotaka. Oh Jesus. Let's conclude. Uyakubona. Hayi uyakubona. Hayi uyakubona. My brother, you should never give up. Uyakubona. My sister, you should never give up. Uyakubona. My mother, you should never give up. Uyakubona. Hayi bo uyanibona Kapa uyanibona. Uyanibona Cape Town uyanibona. Uyanibona Khalish uyanibona. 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 Jesus. Hallelujah. Uyakubona. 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 Mashata korobosinda.
hayi uyakubona wena ofika ugula namhlanje uzophila uyakubona wena ofika ukhathazekile uyakubona liyakubona izulu lamazulu liyakubona izulu lemfihlakalo uyakubona umafunga angajiki uyakubona umahlombe abanzi uyakubona lalela your glory is in your story. Your glory is in your story. Take this. Makubhala udaba noma kubhala imove noma kubhala istory bangaba khona bonke abanye abantu kodwa khona umuntu oyi-starring khona umuntu oyi-main character yale movie edlalayo angivumele ngizothi you shall not die now. You are the main character of this movie. You are the main character. You are the starrings. Bangafa bonke kuzosala wena. I am the main character. Bangafa bonke kuzosala wena. I am the main character. Bangasala bonke endleleni noma sewushayekile ngiyambona uVan Damme esehamba nomlenze ushayekile kodwa akafanga ngoba uyi-main character akazange afe ngoba uyi-main character. You are the main character of this story. Uyabona i-main character kwecaca ukuthi kuphelile ngoba uma kungafa yona kuphela imove, uma kungalimala yona kuphela udaba. Kodwa ukuze udaba lifike ekugcineni njengoba umbhalo elifuna kwesinye isikhathi bake baqhumisa amabhomu uthi kuphelile ngayo uyibona i-main character uyibona itshuze emlilweni athi umbhalo webhayibheli athi emva kwalo mlilo engena kuwo niyophuma ngisho ngegolide. I-main character ingidutshula inhlavu sigijime phansi kwenyasha kodwa ingashayeki. Wena ngabe kade wafa ukuthi uyi-main character, wena ngabe kade kwaphela ukuthi uyi-main character. Ikirole nemoto uthi hawa akaphumanga la ithi uma yimi imoto ivele igqamuka amalangaphi uthi hawu uyaphela le move kuzothi la usewulahla amathemba uyibona i-main character isihashazela ngesisho orasa thokoroboshia. Awutshela umakhelwane uthi uyi-main character yalolu daba. Hayi akuzukuphela ngawe manje ngizomemezela ngizothi ama-main characters awazi uphela manje. The story and the movie is still on. Lusaqhubeka udaba lwakho. Lalela umbhali westory uma ebhala istory sakhe kunezimpawu eziwu-5 eyisemqoka. Ukabhala elinye isentence athi ka afaka u-full stop. Elinye lama sentence alinawo u-full stop kodwa line-comma. Elinye alinayo i-comma alinawo u-full stop kodwa line-question mark. Elinye alinayo i-question mark kodwa linesibabazo. Elinye alinazo zonke lezi zinto linama-inverted commas. Ukuze indaba ibe mnandi iba mnandi ngokuthi izimpawu zokubhala zisetshenziswe kahle. Ayayi bafundisi mama siyeke lento imbi lento engikhuluma la. Lalela ngikutshela njengoba ngikhuluma nawe kunabantu namhlanje ababona impilo engathi no full stop. Uma ubona ngathi kuno full stop kusho ukuthi uNkulunkulu is about to start a new sentence in your life. Abanye impilo yabo ungathi ayiphambili inekhoma ubeka that uyaphambili kwangena ikhoma. Abanye impilo yabo inemibuzo ithi why me.
njengoba ulapha nje impilo yakhe inemibuzo, but it's not the end of the story, it's part of the story. Abanye impilo yabo ine exclamation mark, iyababaza ithi mayesh, ithi how, ithi kungani mina. Is part of the story, because your glory is in the very same story. When you want to see glory, impilo yakho ikushona lesi story when you are the main character of this move. Lalela, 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 lalela. Inkazimulo yakho isodabeni lwakho. Mawubona umama uJobe namhlanje uhlale nabo phansi bangaxoxela ama stories abo. Inkinga yakho wena ufuna ama glories abo, kodwa unasi isikhathi sokuzwa ama stories abo. So if you want my glory, before I share my glory with you, just have enough time with me and sit down and listen to my stories. Cela ukuphila. Wabona amanye amabandla eqhubeka emaningi uzufisa ukufana nawo, kodwa akaze uyinikeze isithuba sekuyohlala nalo yamfundisi uthi baba wenze ngane, kungenzeka axoxele ama stories adlule kuwo before afike la sekhona. Mina ke ngutshele ngenxa isikhathi esesingiphelele, ngicela ukuyivala la. Mina ngutshele le ndaba esifundayo ithi uJesu sebembulele bamfaka ethuneni. Mabemfaka ethuneni khona amazi abawashilo athi noma ningangcwaba kodwa ngizovuka. Ungavumeli izitha zakho zikungcwabe na uvume. Lithi iBhayibheli lami nangempela bambethela uJoseph wathatha isidumbu sakhe wawusifaka egodini ngosuku lwesithathu wayishilo ukuthi uzovuka. Ngicela ungibambe, ngicela ubambe lapha kancane, bamba lapha nje kancane, bamba lapha kancane, bamba lapha kancane, bamba lapha kancane, bamba lapha kancane. uJesu before afe kunama season awu4 engeke ngiwabize ngama season awu4 empilo. Before uJesu masithi siyogubha iPhasika, umkhosi wePhasika, indaba yakhe ebuhlungu iqale ngolwesine. Kune season engibiza ngeThursday season, ngoba ngolwesine uJesu uke wabiza abafundi bakhe ngosuku lokuhlushwa kwakhe wayohlala nabetafuleni wabageza inyawo. Ngamanye amagama kukhona isizini lakhona ukuthi uJesu abela umuzwe egeza inyawo, umuzwe wenza yonke into, uthandaza umthandazo omfishane uphenduleke kusasa, uzenze zonke izinto. Is a Thursday season. Inkosi iseseduze, isakunaka, isagijima nawe wena oku Thursday season. Kanti uJesu uhlezi nabo nje bona bazi ukuthi kuzi season ya Friday. Isizini ya Friday bengeyona isizini emnandi, bekuyisizini yeyikhwahlela, bekuyisizini yesiphambano, bekuyisizini yeyipikili, bekuyisizini yokubhuqwa, bekuyisizini yokuvezwa kwehlazo lakhe, bekuyisizini yokugwazwa, bekuyisizini yogodo, bekuyisizini yokubhuqwa. Kuthiwa zethule phela engani basindisile nabanye. Wena ka Thursday ungamhleki umuntu ka Friday, ngoba nawe kwa Thursday nje your Friday is coming. Abanye ngikhuluma nabo, they are going through their Friday season. I'm saying wena kwa Thursday ungabukisi ngomuntu osekwa Friday. Bambethela iFriday yakhe, bamshanga eyikhwehlela iFriday yakhe, bamkhumula ingubo kwabona ihlazo lakhe kwakhulunywa ngalo indawo yonke iFriday yakhe, bamthwesa umkhele wameva iFriday yakhe. iFriday ayimnandi, icishe yenza umuntu agive up, ngoba ngeFriday ngibona noPeter bephika bethi haya ngimazi yena. Mawufika kwa Friday uphikwa abantu obuhamba nabo ofanele ngabe bayakufihla bathi azange samazi, bakudedele bakunikele itheni. Isizini yakwa Friday. Lalela, ngeFriday lashona ilanga kweza iSaturday. iSaturday isho ukuthini na? Saturday yonke into yayithule. Khona isikhathi sempilo la kuthule khona yonke into. Uyabathe uyakulomnyango awukho ovulekayo. It's a Saturday season. Lalela ngutshela, phezulu upper ground everything yayi quiet. Kwakusa bonke ababekhona Saturday babehamba bethi, hey, nizwile ngale ndoda ebinamandla okuthiwa uJesu, bayibethele phela phelile ngayo. NgeSaturday babephuza amatiye ngayo.
ngeSaturday bethi abanye yini indaba engazange ayikhulule ngoba baningi abaphilisile yonke into ithule oPetro abekho eduzane. Kuyenzeka na kwiministry abantu ofuna ukunika kubo ngekhathi enzima bangasatholakali. It's a Saturday season. Abantu ofuna ukunika kubo when you are weak ungabatholi nabomndeni bathi wayenzani nehlobo nomakhelwane babe kuthi it's a Saturday season. Lalela ngutshela imfihlakalo ngesikhathi kuthule upper ground kuthule phezulu ngicela ukutshela imfihlakalo kwakungathule underground. Ayungabona ngathi into ithule phezulu kodwa underground kunomshikashika iwundlu lalilo noSathane. Bring back the keys for success, the keys for the future, the keys for tomorrow, the keys. Devil, bring them all. Sathane lethi key ababona phezulu kuthule kanti ngaphansi kuno action. uSathane wayikhipha ezempumelelo wathi uJesu kusele ezokuphila ngifuna ezokuphila bring them back. uSathane wayikhipha ezomshado wathi ngifuna nezethenda bring them back. uSathane wayikhipha wathi ngizifuna zonke. Ungabona kuthule phezulu ngaphansi akuthulekile. Abantu bangathula kodwa izulu kalithuli. Abantu bangafulathela kodwa izulu alifulathelani. Abantu bangakubalekela kodwa izulu alibalekelani. Sabathule kakhulu abantu. Ubona le crusade ukunyakaza amazulu ezene impendulo yakho. Abantu bangathula kodwa izulu kalithuli. Abantu bangakubalekela kodwa izulu kalibaleki. Ngenkathi abantu bebaleka lona liyasondela. Jesus. Let me come to an end. Njengoba ngikhuluma nawe ibank balance yakho ithi 00. Ubona yonke into ithule. Shaya izulu kalithuli.